ayiveli kahle la. And iyahamba uyayibona? Iyahamba. Why is it? Inyamalele Thando. No. Good afternoon to everyone. This is the Power of Healing with Uthabi Ungowekhethelo. I'm not sure if you guys saw on Monday, if you're observant to nature. On Monday, there was some sort of a shooting star. I'm not sure if it was a shooting star or what was it, but it looked like a shooting star between 4:30 and 5 on Monday. If you missed it, ask Kisi. So that's the video that I just shown now. It was taken on Monday. Anyways, ayikho lapho today. I'm not sure whether I was being taught something or it was a lesson to me, but mangivuka nje ekuseni I saw a phrase that said happiness is good for the body, is beneficial for the body, but it is grief and pain that develops the power of the mind. And then ngisabheke leyo phrase, I saw a video talking about indodana yolahleko. And then just now I saw a video abantu bokuhamba bebebuyele emakhaya. And then bayabonisa basemakhaya khane kuyaqendwa utshani sekungathi ehlathi nje kuyaqendwa lapho kuyalungiswa. And I think it made me reflect, guys. It made me reflect because ngiyacabanga ukuthi lesikhathi esikuso noma lento eyenzakalayo, it was not just ukuthi thina okhokho bethu on this side, which is South Africa, yibo kuphela abadiniwe, but ingenze ngayibheka in a broader aspect where ngisho kunamakhaya akhalayo abantu bashiya 15 years ago. Kunabantu abathembisa abazali babo abaphuma emazweni amanye ase-Afrika, bathembisa. Omunye washiya ugogo wakhe emkhulisile, wamnika imali yokugcina, wathi ngiyathembisa ukuthi lapho engiyofika khona ngithola umsebenzi, ngizonondla la ekhaya, ngizoyenza impilo yala ekhaya ibe ngcono. Abanye bathembisa abazali babo ukuthi siyofuna impilo engcono ezothuthukisa la ekhaya. Abanye baze bayenzelwa ngisho nemicimbi ethize traditionally yokuthi kuqinisekiswe ukuthi they are protected and bayayithola impilo engcono. Thema sebafika kulezwe lethu lase South Africa, bayitholi into ethize bambekayo, bakhona ukwenza imali. But with some of them, abanye azange basakhumbule emuva, azange basakhumbula ukuthumela imali. Kukhona abantu who have stayed here more than both 17 years, 20 years, bangazange bayithumela imali emakhaya, abakhohlwa amakhaya, bakhohlwa indlela abayishile. Omunye washiya ingane, wakhohlwa zize zadlula ingane emhlabeni, kuze kwadlula abazali emhlabeni, imndeni ulibe ama-members omndeni ayadlula emhlabeni, akalibhadi lapho. So it was not just a cry for izwe lethu kuphela, but namanye amazwe okhokho bakhona noma amathonga akhona besewakhala ukuthi umuntu siyamfuna, uThabile siyamfuna, simtholi kwela mathonga, asimthole ekhaya, asimthole emagcekeni asekhaya. Ukuphi kanti? It was a cry, and I wish Tina as South Africans can reflect. This is a lesson. Kukhona umuntu owahamba ekhaya ethembisile, South African ke ngisakhuluma ngaba
kuthi ngiyofuna impilo engcono. Walikhohlwa ikhaya, yambamba injabulo yasemhlabeni, yambamba injabulo yalapha khona, wakhohlwa. Okay, abanye abantu amakhaya abebuhlungu for bona. It was there were things that are happening ekhaya, noma there are things that are happening emndenini engazange zibe mnandi, abangafisi ukuthi babuyele banyathele lapho. But isibonisa ukubaluleka ukuthi impilo you cannot predict ukuthi izephelelaphi. You cannot predict ukuthi izoshintsha kusasa ibe njani, because ukushintsha kwempilo doesn't take years, doesn't take a lifetime. Ukushintsha kwempilo ishintsha manje. Ungathi uvuka kusasa ekuseni impilo ibishintshile. This is a lesson to all of us ukuthi nothing is permanent. Nothing is permanent. Makuthiwa kuyoqoqa ukuhlwa, kusho into ezinje ukuthi kukhona lapho isimo sizoshintsha khona, esizokudinga ukuthi ureflect, ubuyele emuva, esizokudinga ukuthi uyobhekana nesimo owasishiya, amahloni. Abanye basaba ukuhamba not because ikhaya likho. Omunye usaba ukuhamba bamahloni wokuthi ngashiya, ngithembisile ukuthi ngizoyenza lokhu nalokhu, angaziwa, angithumeli lutho, ngaphila impilo emnandi. Into bebeyibona nje iy'thombe on Facebook, bebeyibona iy'thombe ku-social media, kodwa mina ngakhohlwa emuva. Ngakhohlwa emuva, ngakhohlwa isimo engasishiya, ngakhohlwa iy'thembiso engazenza, ngakhohlwa ukuthembisa emathongeni asekhaya. This is a reflection to all of us. This is a lesson for all of us ukuthi you don't know. Omunye wafika wazinze South Africa, waze wakha wenza, lwakhohlwa ukuthi khona lapha aphuma khona ayenzela isiko elithize, noma kungasi isiko lokho se, but lo mcimbi noma omncane ukuthi bakuvalelisele nasi ukuthi ubani banyana uyahamba uyozama impilo engcono for sonke la ekhaya. Masikhuluma ngabantu ukuthi khona abantu abamele imindeni, wathi wena ukhethiwe ukuthi uzomela umndeni uthuthukise, and you decided ukushiya, wazange uphinde ubheke emuva. So for mina, it's not a cry only to okhokho bethu la eSouth Africa. It's not a cry onamathongo ethu. It's not a cry of labantu ababulawa iy'ngane zabo manje. It's a cry of abantu ababulawa iy'ngane zabo manje because of ama-drugs. Ingane manje seyikwazi ukudliwe ngulu umzali because of ama-drugs. Seyikwazi ingane ukushaya umzali because of ama-drugs. Ingane seyikwazi ukwenza izinto. There's a lot of atrocities that have been committed because of ama-drugs, because of imali, because of human trafficking. Kuney'nyembezi ey'ningi eseyikhaliwe, guys. That is why I think this is sort of like a remedial of some sort. It's sort of a revival of something, because wow, there's a lot that has happened. So asingayibheki kuphela as akuhamba abantu bangaphandle, kodwa siyibheke njengokuthi isifundo kithi ukuthi reflect back, reflect on yourself, reflect on izinto wena osowuzenzile, reflect, because kunalapho impilo efanele ikugcinise khona at the end of the day. Omunye wahamba ekhaya waze wazoshonela endaweni, ngisho umndeni awazi ukuthi washona, waphele lapho umzimba wakhe. Mawubuzwa kulamathongo ukuthi awuzwanga ungcwatsho wena ekhaya abakini, kwenze njani? Umoya wakho uyazula nje. So this is just a lesson for wonke umuntu, guys, if I may say so. I-lesson kuwo wonke umuntu, ungayibukeli kude, ibuke njengesifundo nje sokuthi nami khona lapha efike ngibuze khona ukuthi uyayibona yini iy'nyathelo zakho ukuthi ziyokuphelelisapi. Yonke into makusesenenjabulo ibukeka iyinhle, kodwa the minute ukukhula kwabantu abaningi manje, especially abaphuma emazweni angaphandle, ukukhula kwabo manje ukuthi ukube ngalibhekelela ikhaya, yazi
noma ufika bekuzoba nenjabulo nokuthiwa umali because awuzange ukhohlwe. Manje abaningi babanjwe amahloni, asilikhulumeni iqiniso, babanjwe amahloni wokuthi ngashiya ngizange ngiphinde ngibheke emuva, ngiyabonga.